ka-2. Bekungangani beku-charge? R5 isipuni la. Ufuna R5 la. Eh, ngiyathenga, ngiyathenga. Bring the money. Singisibheke, singisibheke, singisibheke. Yakhumbula umkolwane? Lesi sifuzihambela. Lesi sifuzihambela. Lesi sifuzihambela. Lesi sifuzihambela. Awu Spicho. Eh man, yazini. Kushoda nga something la. Uthi shoda ngani? Nansi isipuni yagoqoza idombolo la. R19. R19. 18. Vele umuntu ambiza. U10 rand, take it or leave it. Hayi, ya yeshodi, yeshodi. Mama uzoshaya yeshodi. Bokushaya. Yeshoda. Okay. Hamba. Abantu sothiyani la? Sharp. Oh. Ngiyakhala. So ne khalelani. Ubani? Pedro. Mama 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 sama sama espeech. Ane khande kuyisana. Afela siyeke R4. Sure. Alethi imali yami. Hayi ngihopha mina. Suka. Anyabuya. Awunganda. Afela. Iyabona. Hamba. Ngithi asiwumngani wakho. Ukhalelani manje Dumisani? Eh, bebangitshontshela isipuni. Hayi man, sifuna lesipuni lesi la. Hayi wena man, usebenzisa imali yami la Dumisani. Dumisani kanti yini inkinga zentshontsha? Ah ah, bathe ngisithengise lesipuni. Ulo mama la endlini. Sengisithengise ngoba asasifuni. Angazi sinukani. USpeech uyatshontsha? Usitshontshile, uqala wasitshontsha la futhi endlini. Wasiletha mina ngasidobha. Njengoba sasitshontsha-ke futhi-ke kimi, njengoba sengisithatha-ke manje. Sitshontsha njani kulezi? Hayi mina uwe man. Bathe ngisithengise umama la endlini. Wo, ngithenge imali yami la. Wena into efuna uma ufuna isipuni sakho back. Lenda imali yami 19 rand yonke. Ngifuna manje. Or take it or leave it. Dumisani, take it or leave it. Leave it. Ah, leave it phela. Take leave it. Ini? Take leave ear. Hayi hayi Dumisani, Dumisani Take into leave ekhulumayo manje. ear. Ini? Take leave ear. Hey, awutholi lento. Nangu umngani wakhe. Umngani kalo uskirichu. Nangu umngani. Uye lo mngani kaSkiri. Uba bani? Uskirichu, uskiripoti. Ungaphinde ubize amagama ethu. Yawu mina manje. Awuzunyanyisa. Mina ngisethekela leave Ngoba it. lakho uDumisani manje Pronounce it. uziphaphele Dumisani, ke Dumisani pronounce it. It is Spicho. Skricho. Spicho. Spicho. Dumisani kumele ubuye Dumisani ama-grade one. Ubani Spincho. Yes. Speecho. Spincho. Phumza. Ubani igama lakho? Angikhulumi nawe ngithi. Ubani igama lakho? Introduce yourself. Bazokubulela ngalesipuni. Masa. Why ngifuna ukwazi igama lami awone ngokwazi. Ubani igama lakho? Awufukwazi. Ngoba uhamba nalo mngane wakho lo bambiza ngo-speech whatever loyo. Hayi igama lami uGabela. Mina ulala uphila noma ngagiza ngahamba uyalala. Awela wena awugezi vele siyazi sonke. Igama lelo noma Awugezi. Ukuba uthi uyazi la kule Yabona. community. Uzothenga isipuni sakho nge-19 rand. Igama lami uDumisani. Angiyalizwa igama lakho nobani. Mina ngubani? Mina ukhala bengigeza. Angikhulumi nawe, ngikhuluma noBoyzini. Ukhuluma nobani? Ukhuluma bengigeza. Ungamsukeli lo. Sosuzile wena. Now Kanuka sa. Hayi man. Ukhuzile mdudu. Lo nomngane wakhe angithengisele le spoon. Mina ungangifaki angithengisi ipuni. Abasithengisa kumayitshontshile futhi. Ngiyazithola. Namanye bakuthi Hayi mathula man. Uyarasa. Bakuthengisa isipuni esiphuma kuwo. Man into kusuza man. Ayi Mdu. Oh, Mdudu man waloku usuza man. Wawusuza. Wena bakuthengisa isipuni. Cabanga ukuthi waloku ukuthengisela ispoon man. Bakuthengisa isipuni sakho. Nge-19 rand. Bodla amaqanda. Baba yini? Eh angeke. Duduzi. Hambe toilet. Hambe toilet. Letha isipuni uzohamba naso. Ngilethele 19 rand. Yewena, letha i-19 rand. Yewena, letha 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 letha. Hayi Letha imali kala. Hayi, sewuzoyithola ke uma uletha imali yami. Hayi vele sithathe isipuni sakho. Mina Hayi. Sale kahle Mdu. Oh, uwe lo odlalela i-Chiefs. hayi. Wow, nithi khambani. Mina ungangibambi kahle. Imali, ungibambi kahle. Asikhiyele toilet uzobona uzokakaphi. Iba inkinga. Malini? 5 plus 50 Ngiwasho. Ngabatini. Ungaletha nje. plus Ngoba wena lo mthetho wakho unini ngikhuza. Waqeda ukukaka awubheki sithi. Sula amakaka akho. Yabo ukuthi awuhloniphi. Ibuqalela ukhumula iy'cathulo. Ma Ufuna u-5 rand ufuna iy'cathulo newasho. Ngcono uzivayele uthenga nethishu ushita amangani. Ngani? Utheni? Ushita amangani. Repeat. Ushita amangani awuphethanga i-toilet paper. Shitaba. Shitaba. Akusumzulu. Hayi ngingumZulu. Wena uphaqa. Masihla umZulu phaqa. Yini? Yo, akuhlekisi language kakawu. Hayi sobonana. Hayi. Hayi. Yeah, Thabo. Maybe customer. Yes. Toilet. Manje sey Ah, toilet yasho. Toilet, toilet. 500 plus 55 rand. Hey, plus 5 rand. Washe kamnandi. Hey. Make money. Ukhonginja. Jongolo. Awusatshelile. Awusatshelile. Uzonginyanyisa Dumisani, Dumisani uzonginyanyisa. Uzonginyanyisa Dumisani. I swear. Sawuzongishanyela manje. Yini? Nkosi yami. Oh. Yazi kunomntwana. And use-R5. Hey, R5 le. Uyitshontshe. So ngithi umntwana lo. I-R5 le ayithathile. Esiyakhe. Iyakhalaza uzoza la manje. Uthathile i-R5. Sefuna manje nangabe nyula manje nyula nomakhelwane. Uthi ayimshaya. Apha thina if ngashaya umuntu ngiyaboshwa. Uyabo? Awungeke lapha kuthawa lapha kumcele i-president. Ungele kuthabo, ukuthi ngifuna i-president. Manje yenzeni? Ne. Uzongiphetha? Sezinyama. Hawu moyana i-president. Oh, i-Brian stand or i-Brian stand. Price stand. Brian stand Yeah. Ah ah. No man. Price stand. or Brian stand. Okay. Brian stand. Silungiswe Ifuseka hamba manje sekakanani sami. Kanjani lapha? Athi uma ngicombole price stand. Akucombole price stand umoya. Anginayo. Unayo. Anginayo. Ngizombiza manje. Angibizi. Moya. Ngizothi ngilanga khona. Sabo yini manje? Phethwe izolo. Yalizalo nami. Hey, sabani. Yakubulala ibhoza. Ibhoza. Eh angazi. Hey. Uthini? Price stand. Ayikho. Bayibolekile. Ngijela kumakhelwane bala.